verse number 27, 28, 29, verse number 30. Amakhosi okuqala isahluko sika 8 verse number 27, 28, 29, 30. First Kings chapter 8 verse number 27, 28, 29, 30. Thank you, Lord Jesus. Cela sifundele wala ekhaya ujwayele ukufunda. Verse 28. Yes, Lord. Mawubheke umkhuleko wenceku yakho Oh, my daughter. nokunxusa kwayo Oh, Jehova uNkulunkulu wami, uzwe ukukhala nokukhuleka inceku yakho ekukhuleka phambi kwakho namuhla, ukuba amehlo akho avulekele lendlu ubusuku nemini, indawo owathi ngayo igama lami liyakuba khona lapho, uze ulalele umkhuleko inceku yakho eyawukhuleka ibhekene nalo lendawo, kulalele ukunxusa kwenceku yakho nokwabantu bakho uIsrael abaya kukhuleka bebhekene nalendawo, oh, my daughter. ukuzwe usendaweni yakho yokuhlala ezulwini, nalapho usuzwile uthethelele. Asikebisa amakhanda siyabulela Nkosi ukufunda kwezwi lakho. Nasemini Nkosi yakwazi ukudinga umuntu kaNkuluNkulu wambiza emaphakadeni singekho. Wamthemba ngale mphefumulo eminingi kangaka kukhulume Nkosi yami konke. Uphakamise izimpilo zabantwana bakho. Ilona lo waphume ethi Nkosi ngizwile. Ikhuluma nami. Duduma iNkosi yomusa. Usifihle usibusise ngezwi lakho. Sibonga nokwazi ukuthi konke kuthule emkhathini emhlabeni nangaphasi kwamanzi kulalela izwi lakho manje. Siphakamise Nkosi yami lona lo ungene enemeko abhekene nayo. Siyasizwa isandla sakho Nkosi yami lesifikile kulendlu ukuthi umoya wakho usikhumbulile namhlanje. Siyabonga. Qale nathi Nkosi uqede nathi futhi. Angabe bikho Nkosi yami ozawufa endleleni yalomgijimo. Siqede sonke Nkosi yami siyabonga. Dumiseka ngoJesu Kristu Nkosi manje naphakade. Amen. Abayo khuleke kambeni le Nkosi baya kusindiswa baya kusi. Thank you, Jesus. Oh, yashumpalo libongwa abantu ke libongwe ngabantu libongwe ke singelo alikho siyabonga Jesu, siyabonga elihle njengalo abayo bayokukhuleke. Amen. Ola baseli mana o shamane hazeli mana le mana ayago oh Jesus umpalo uyashumpalo libongwa abantu omaselima libongwa abantu libongwa abantu libongwe nazinge
mashana na mazela bahana. Igama elihle. Amen. Oh, siyabonga Jesus. Hallelujah. Yebali. Emhlabeni wonke ngaphansi komhlaba bozalimana. Kundala mashana makana mashana na majila mahana. Yebali. Uya. Wizulu yasebenza, wizulu. Mana mashana na. Mashana na. Imono sura na zena na. Mana mashana makana na. Wili mazuna mashana makana mashonda riba hazeli mane. Holy bazeli mana. Mole makoshali mahazani. Moya oyingcwele. Moya oyingcwele. Moya oyingcwele. Siyabonga. Ukuba wehlanga ezulwini. Ukuba awuvuka ethuneni kabe dikuphila kangosona phi ongosu Jesu kibonga wena. Mandithathe elixesha ngenkunhlonipho ndicela sime ngezinyawo sishayele umpostoli wethu umongameli wethu izandla ezinkulu. Bless the Lord. Bless the Lord. Salute umuntu osezulwini. Singahlala phasi. Sitsha sikaNkulunkulu umprofeti walendlu owabizwa singekho ebizwa uNkulunkulu. Siyakubulisa umuntu kaNkulunkulu nemndeni wakho wonke wegazi. Oma ogogo bethu zonke izingane zikampostoli nezihlobo zakhe zonke zegazi. uNkulunkulu uma esekukhumbulile obizweni lakho bonke abafweni nodadewenu nokhazini bakho no-anti bakho, uma ubizwa uNkulunkulu bashiya wonke amabandla kade bekhonza kuwo beze ukukhonza nengane yakwabo. Ma ubizo lakho lisaqala likhuphuka bajwayele ukukhonza kwamanye amabandla, kodwa mase livuthiwe ubizo bayabuya bonke batshelana bathi asobheka ingane yakwethu ebizwe uNkulunkulu. Abantu bakini bafike bathanda uJesu bese bethanda igaqa lakho bethi ingane yakwethu le. Umuhambo lukaJesu lushisa elahlwa yibo bonke abantu. Exaza igazi ethelwe ngezikhwehlele engabhekeki nokubhekeka etshekisa ikhanda ethule. Bonke abantu akade bebona izimangaliso bengekho eduze kwakhe. Nabafundi uqobo bevale ekamereni bethi ngathi inkosi ayivukanga. Not man wengakavunga leso sikhathi abafundi bonke be a distance bekude bebaleka. Lizwi lenkosi lithi wathi makushuba uhambo lwakhe mayethi utshekisa ikhanda wafica kukhona uMaria nomfowabo uJohane. Wafunda le verse amazwi ayisikhombisa wathi nje mame bheka nansi indodana ekhuluma ngoJohane. Wayesethi Johane bheka uma kubo bonke ababona izimangaliso mhla exaza igazi waye babengekho.
noma ngingavuma amen ngizangizwa ngithini kodwa ohambeni lwakhe lonke le journey yobizo mayethu ubheka phansi kwesiphambano sesimsinde etshekisa ikhanda ekwinhlungu engaphezulu kwenhlungu wafica ingane yakwabo. Abantu bakini abakulahli kulo lonke uhambo lwakho lobizo kodwa amakholo ayajika. Amakholo amanye ambona phambi kwabo ebapha izinkwa adla asuthe kade lambile kwathi mayethelwa elahlwa ejijelwa ngamatshe bathi mbetheleni. Uma ubizo lakho soluvuthiwe ufuna abantu bakini bonke bazokhonza nawe bakubuke bakugade uziyokwehliswa ngebhokisi bethi ingane yakwethu la. Ngeke ngilimention igama le giant elidume isho iKZN yonke even neJoburg, the great man manje umkhulu la emhlabeni waba nebandla elikhulu kwasuka iziphepho lacima lonke ibandla bahamba bonke abantu kade kuyi mega church. Kwasuka umkakhe weza kuyena wathi noma unje my husband but I will stay with you. Wangena kwi-fasting ya 7 days engadli wehle emzimbeni ephuza amanzi odwa ethi ubizo lami ngathi liyaphela ekhuluma noNkulunkulu. Ngicela ningibheke nonke kuthiwa le ndoda kwangena umfowabo ephafuza ugwayi wabonda iStiff Papa lesesithambile wathi yedla mfowethu ibreak fasting noma amakholwa ekulahle wonke kodwa siyawazi thina amagalela akhe emsebenzini kaNkulunkulu noma singasonti nawe noma singakholwa thina kodwa siyakwazi ushumayela vuka uzithathe mntakama waqiniswa ingane yakwabo abasindisiwe nabezilimi bengasekho. Ngizama uku-encourage bonke le statement sami makukhona amalunga ayizihlobo nompostoli Lungu nithande ingane yakwenu nibe seduze nabo nayo. Kulabo emedia bathatha iclip bayithumele kumndeni wonke kampostoli Lungu ukuthi noma kanye ngenyanga badrive la besuka khona kude mabengekho eThekwini bazogada ingane yakwabo ize uliqede ubizo. Leadership yonke yalapha ebandleni abagcotshwa balapha ebandleni nomama mgcotshwa amadoda namakhosikazi young people of God nabantwana abancinci nabangasonti la ekhaya abavakashile ngiyanibingelela nonke abantu abami worship team ngapha neband yonke ngibona umntana Precious kade ngamgcina siyajabula ukumbona undodana usephumile yena I think khona sakulungisa cela sivusa amakhanda umuntu kaNkulunkulu ngicela ukubonga kakhulu umfundisi la eKhabazana ustrong umpostoli wenu ungishi mina ngimenywa ngesonto ngiphume esontweni sineminyaka emihlanu kulonyaka nje angihambi ngamoto kwesithathu ngiphuma Sunday wangitshela le wathi sizovala mshana malume sizovala uwenze nje malume uzobukhona ngathi hayi mshana mangimenywa ngesonto akhona angimatshelanga abaningi ngitshela nje ababili abathathu ngathi hayi nikhonze kahle ngizobe ngekho ngiyayifasa imoto sonto ngihlele efoneni uma ungekho esontweni khona nabathola amathuba okuziveza manje kufanele ube nezimpimpi zakhe esontweni ukuthi wena ugade njengoba ngibusiness phone nami ngiyabathuma laba impongolo zami lezi ngithi hey ingathi ngijahe lapha kampostoli kanti kuyamoshakala ngale muntu. So ke bazokhonza kamnandi ngiyabonga kakhulu ithubo ngipha lona kunamazwi engihlala ngiwasho mhlambe niyawacima ngiwakhuluma locally ngiwacima lapha ku clip le statement sami si very sensitive ngase mukele enkosini ngiyasisho ukunika umuntu umfundisi pulpit umfundisi umgcotshwa kaNkulunkulu usuke wenza into yokuphuma embedeni uyindoda ushiya umkakho. So niphindela futhi ukunika nje umuntu umfundisi epulpit lakho uthi akashumayele ufana nokuthi njengoba umpostoli Lungu emnje aphume embedeni ashiye intombi nendoda noma ukuphuma kwami ngishiye umkami enqunu nendo indlela okubucayi ngayo ukunika omunye umuntu ipulpit liyobuzwa kumuntu owabizwa. Iyo kuyingozi kuba nomfundisi ohlala ekhathele every Sunday adize ngepulpit ehambe enika noma ubani. Mhla kuvulwa incwadi ngicasibheka ngapha so mhla kuvulwa incwadi alikho icala kule ntshumo engizayishumela la elobalelwa kimi. Yonke into engizayikhuluma la iyobalelwa kumpostoli uLungi
uma engibize ngobushomi bakhe engashongo uNkulunkulu. Uma nje thathe ukuthi ngiyamdinga umpostoli Nxumalo kanti uNkulunkulu akashongo, ama-ere engizawenza la ngiyoze ngiyoqeda. Abantu abaningi babantu abamnyama nje khona abantu abama kulo leli pulpit. Ipulpit indlela elibucayi ngayo lifana nomuntu omba umgodi womuntu ozongcwatshwa 9 feet awumbe yedwa. Umuntu okepulpit indlela umzima asuke ebuthwele ngayo ufana nokuthi uphethe ipiki umbela umuntu ozongcwatshwa yedwa azaliqeda igodi azahambe ngisho ikhona. So niphindela u9 feet ilabantu abada ama-giant ezinsizwa ezinde 9 feet ezazinjenga noGoliath. Uma ushumayela usuke uphethe lo piki, yonke lento egcwele labantu abawu1000 abala endlini iza kuwe. Yiko kuwrong ukuya epulpit i-altar lakho liyi-weak. So niphindela futhi ubucayi kabi umsebenzi womgcotshwa la ngapulpit ike ngekho umuntu ofunde ngaphezulu komfundisi. Noma ungaphatha odokotela abanama PhD abaphuma eAmerica bephuma kofunda, akekho umuntu ofana nathi. Akekho umuntu ofana nomgcotshwa. Khona uzongibona kahle ukuthi akekho umuntu ofana nomgcotshwa. Hamba uyobona umuntu ehla emzimbeni ephela. Bese odokotela bemcheka bebiza umndeni bethi ngeke ushaye uNovember ephila. But le cancer akwistage sayo siubani nobani kusho umuntu ofundile adonse wonke amabhuku atshela amanesi atshela osister athi mutreateni nje kodwa umndeni wakhe uhlale wazi ukuthi ngeke ushaye uDecember 25 ephila. Bese mase beqedile befunde benjalo behola 90,000 mhlambe a month. Bese kanti lo muntu ukhonza eKingdom Citizen, eHouse of Kingdom Citizens. Bese umndeni wakhe uthi impostoli uLungi M naka ama result odokotela izazi no science bathi lo muntu uyahamba emhlabeni ngedate ukuthi uzobe ngasekho. Bese umpostoli uLungi M adosi laptop yakhe afasa imoto yakhe eya esibhedlela afika ameduze kombhede seba give uphila abafunde 9 years abese quota ivesi athi ngemivimbo yakho thina saphulukiswa. Abese khuluma nomuntu osokhukhwini lokufa. Angazi mina ngizwa yini umuntu sokushiwo kwathiwa uyahamba emhlabeni angena umuntu wasezulwini athi makufa lokho odumisa ba, makufa lokho onikela ba, makufa lo isound yodlala uba, makufa lo ngothandazela ubani. Ngawunyakiswa ukuthi abafa umuntu kaNkulunkulu bayazi laba abaxoshwa emsebenzini kuthiwe umsebenzi uphelile bese befika ekseni ngesonto bese becula abantu abamdala bedumisa la bese abantu kwenziwe ama announcements kwenziwe i-free offering mase kuthiwa siyadumisa sezosukuma umpostoli wami uLungi M. Wena oxoshwe emsebenzini ufuna uzi-align neconsi uthi impela incwadi ngitholile ne-email ithi ngihambile kodwa ngizwa umuntu kaNkulunkulu ekhuphukele epulpit. Mese la umpostoli Lungi M asho kabili athi bonke abaxoshiwe emsebenzini siyababuyisela ngegama likaJesu. Bese wena uwabamba lawo mazwi ngokholo. Khana mashandana hayi umuntu obizwe uNkulunkulu usuke ethunywe kuwe ukuba azokhuluma, ukuba azolungisa uhambo lwakho. Kunonkosikazi owayengazali okuthiwa uHana eshadele esithenjini esasinonkosikazi owayethi mephuma ukodeliver ingane athi wena nyumba uyozala nini uPhenina. Kuthiwa wayenesihluku uPhenina eza kuHana mayeqeda ukodeliver ingane esibili athi wena nyumba nini, wena nyumba ndini kazi uyozala nini. Ehleka umuntu ohlala eShilo, ohleka umuntu odumisa noma engazali. Ngiyazizwa ngithini mina, ehleka umuntu odumisa noma engazali, ehleka umuntu odumisa noma impendulo zingakafiki.
Kuthiwa uHana waloku wadumisa kwaze kwabikizela indebe. Angazi ngena kanjani le ngoba ngizoshumela ngomthandazo. Kwaze kwabikizela indebe. Kuthiwa wathelele kwafika umuntu kaNkulunkulu. Umpriest wasesontweni wathi, "Mama, uyodakwa kuze kube yinini?" Waphendula umama wokholo, wathi, "Angidakiwe, ngithukulela umphefumulo wami kuJehova." Wayeseprofetha umuntu kaNkulunkulu wathi, "Makwenzeke njengaloko okucelile." Wake walala nendoda yakhe isikhathi eside kodwa wangakhonsiva. Kodwa mhla kukhulume umuntu wasezulwini sahlala isisa, ngazo mina ngizwa yini. Omunye umama owayenendoda ekholwayo esontayo esindiswe ngqo esaba uNkulunkulu, the Shunammite woman, wanothisa ukudlula komuntu kaNkulunkulu ongenanciwa, ongenandawo yokuhlala. Unkosikazi osontayo, unkosikazi nendoda ekholwayo. Akwathi angiprofethe madoda kuleli bandla engathi singavuse, engathi ngavuka amadoda akholwayo namakhosikazi akholwayo. Kwathi angivala umkhokha wokusonta kwendoda yodwa umama ehlele endlini. Kwathi angivala umkhokha wokusonta kwankosikazi indoda yobuka iChiefs nePirates. Engathi masiphume ekuseni sithi siyageza, kugeza indoda, kugeza umama, phinde kugeze ngisho abantu bethu. Kuyawuvala nomnyango wengane zabazalwane ezingasonti. Zibuka iTV yakwakho, zibuka amafoni akwakho. Uhlulwa ingane yakho izele ina 16 ayisasonti. Ina 9 years ayisasonti. Ina 14, ina 16, ina 19, ina 21 ayisasonti. Uphumuze esontweni wena wedwa, imoto yakho ngemuva ingahlali umuntu. Kodwa ngimemezwe mazisakwesaba zisadla uphuthula kwakho, zisadla imali yakwakho, zonke azigeze ngabo 8. Nithi siyakhona emasangweni aseJerusalem. Bese uzitshela ingane zakho uthi ukube lo nkulunkulu enimbona eniphi imoto nomuzi nokudla nifunda niswenka nigqoka, ukukhona unkulunkulu owangilondoloza ogwadule. Khona unkulunkulu owangipha ukudla wabhaka isiko emafini uhovini hayi. Akukuhle ukuba ingane zabazalwane zingasonti zibe yingidi emakhaya kulomhlaba ongenanembeza. Hothi ngisiphinde statement sami, akukuhle ukuthi ingane zabazalwane zingakhonzi. Le ndle yesonto enhle kangaka akuyona indle yesonto eyashiwo uNkulunkulu kumpostoli Lungu la le ndaweni kuyona imana. La nje uNkulunkulu uyanithestisa. Into ayisho kahlehlele ufuna emva kweminyaka kube indle yengane zabazalwane. Thina sinwebe siyokhonzela kweni indawo. Hayi. Le funa sigcwale zibe ngaka iphele le ndawo iqedwa izingane zengane zethu. Hothi ngiphinde la njengoba sinje kufuna kugcwala abantwana bethu bonke laba from abazelwe kube nothisha aba-11 kuyophuma lapha eminyango mhlambe zibe mhlambe zibe 100 njenganathi ingane. Akukuhle ngiyamemeza namhlanje ngithi Inkosi ayisikhumbule ngabantwana bethu noma behamba beyofunda ongoye noma beyofunda eCape Town, kodwa bazi ukuthi khona uNkulunkulu kama, khona uNkulunkulu kagogo, khona uNkulunkulu kababa, khona uNkulunkulu kasisi wami. Intoni lenza abantwana sibaspoile? Wathi lo mama ngicela ukwakhela umuntu ma sithanda sami, ngibone ngathi lo muntu umuntu kaNkulunkulu oloke edlula njalo nje. Ngicela simakhele ikamelo. Yathi indoda ekholwayo, yenze njalo mngami, nansi imali. Indoda esaba uNkulunkulu. Uthi umfazi othandazayo umprofeti Shunammite woman wathi besifisa ukumakhela ngaphasi ikamelo, kodwa ngoba umuntu kaNkulunkulu asimakhele phezulu. Lithi iBhayibheli lamba ixhuma indlu phezulu bona balala phansi. Yayidouble story, umuntu kaNkulunkulu walala phezulu. Bafaka itafula, bafaka isibani, bafaka umbhede, babeka induku enhle. Yaphelela indlu, afika umuntu kaNkulunkulu uyadlula. Wathi lo mama ngakubona ukuthi awuyena umuntu nje. Ngicela ukhuphuke nansi indawo esikubekele yona.
wathi meselela umuntu kaNkulunkulu ehlele kamnandi wabuza umbuzo umuntu wasezulwini ngoba ukwazi ukumnika indawo yokuphumula bese ngakhuluma amazwi. Awukwazi ukuletha kweshumi kwakho bese ngakhuluma amazwi. Wabuza umbuzo wathi kodwa lo mfazi angenzelwa ntoni? Lo nkosikazi angenzelwa ntoni? Wathiwa akabizwe. Wathi mengena lo mama wathiwa mama singakwenzela ntoni so wenza into enje? Wathi lo mama ngihlele ezweni lakithi nginako konke. Wathi umuntu kaNkulunkulu lesafika la ekhaya kodwa ingane asikaze siyibone. Wehla inyembezi kulo mama. Wavela wakhuphuka umuntu kaNkulunkulu washamazwa amakhulu wathi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo uyobukhulele wena mama. Sahlala isisu. Yagijima egcekeni ingane yatetwa. Umuntu kaNkulunkulu kwazi ukukhuluma. Kuzalwa izinto. Kwakwafika ingelosi, ubani ingelosi? Pastor wasesontweni, angel of the house, prophet kaNkulunkulu, apostle, bishop. Kwakwafika ingelosi lo maxhiliba lo salukwazi lo magugile lo magogo uSara. Uyibharene inyumba sebegugile nendoda yakhe uAbraham. Ngoko dokotela wengesa kwazi ukuthola umntwana bafika abantu basezulwini thiwa baxovela ukudla base beprofet emva kaloko lithi bathi nje gogo wathi wendoda kaNkulunkulu soxova isilovela sadla kamnandi uphi uSara kwathiwa ungale ubhizi ekitchen kwathiwa mbize wabizwa uSara wathi mefika umchilibakazi lo salukwazi zambuka lezi zasezulwini zathi magogo kunyaka ozayo wena yobe usukhulelwe. Wahlekisa kwentombi yasemakhaya wathi qhwe kuyokwenzeka kanjani lokho sengimdala. Wavela ukukhulumela inizwi ingelosi zathi khona yini into emahlulayo uJehova. Nikhona kodwa bafowethu nikhona kodwa bafowethu. Wathi babeqeda ukusho njalo wakhonsiva kwazalwa uIsaka eya ekliniki eAlbert Lithuli noma emshiyeni hospital ugogo eyoxukuza. Kwabaleka amanesi. Kwabaleka odokotela bathi intoni le ekhulelwe. Kanti umuntu wasezulwini udabule ngezwi. Wafike wahlula into kwathiwa ngeke isenzeka. Ngikule point ethi umuntu kaNkulunkulu uphathwa kahle ngoba mayema. Ukhuluma izinto ezahlula uzalo lakaZuma. Uzalo lakaMkhize. Ngeke ngikwazi ukwasho lamazwi ngoba mhlambe ngizongikhanda ngamatshe athi lukhulu usizi olenziwa kubantu abamnyama. Izihlobo zethu okhokho bokhokho begijima inyanga esingazazi. Zifike zisike izisu zembuzi. Zithathe lo mathumbu ziyowagqiba egcekeni. Zithi abafebe bonke abadakwe bonke. Ababulalane bodwa omdala amzondo omlamayo. Bathi bashada babuye emendweni bahamba inyanga yaqedana izindlu zabantu abamnyama kwathiwa zinamanzi amnyama. Omdala washona imizi eminingi abantu abamnyama igcwele ama-widows abafelokazi amadoda afa kudala. Kwasala abantu abakhula abangesenababa. Yiko kune-crisis kubantu abamnyama ngoba wonke umuntu ukhula ubaba kekho basemathuneni bonke. Mawufuna ukubona usizi lomuntu omnyama hamba ubona amathuwa kushoniwe amadoda nensizwa wonke ahlala emathuneni angeze esontweni etendeni la kuzashunyalwa khona ezaphuma ekufeni. Balibala ukumba laphana badlutshwana izikali lezi bathi izitambu nenyama ngaphakathi athi usathane qhubeka nimbe ngoba niqeda ukumba kuzanina. Angaso mina ngizwa yini manje ke umuntu omnyama umlungu mengena esontweni kufanele abambe umkakhe kanje ngocicane athi praise God you are great. Amandiya wona funa asonte unkosikazi wakhe leduze lokumbambile umbrusha bayizwa inkonzo nabelungu bayizwa. Umuntu omnyama umengena esontweni kufuna umkakho nomela uthi dali wami sohlangana ekhaya ngicela ukukhohlwa ke ngolukisa izinto kwela omoya. Anizwa niyavuma nje nina umuntu omnyama engena enkonzweni hlamba nibonanga la guy nomntanami nebhendi la kwalandela umpostoli hlamba nibonanga hlamba ababonanga all out
Labantu abena ngaphambili bonke beparticipate basabathe bazama ukuzibamba sihamba isikhathi abakwazi ukuzibamba kwalandela umuntu kwalandela lo nabe keyboard nabantu ababe worship team wonke umuntu isabathe ngikide wonke umuntu akazibambi sidinga lento eyenzeke namhlanje uthi mase singenile nje ngalo yamnyango udedele konke inhliziyo uyivule yonke uthi Nkosi thatha nalo ngoba amasonto abantu abasindisiwe asamoshakala aphenduka i-social gathering. Uma abantu abasindisiwe bethola imizi neemoto ezinhle nemali uNkulunkulu abakhipha kwi-poverty bathema bephuma kwi-poverty bonke base berelaxa besesinako konke siyabonga kanti uSathana akakhohliwe. Angazi mina ngizwa yini lezi imoto ezinhle nemizi emihle yenze samkhohlwa owa esazibiza le moto zingekho aniyakhuluma yani athena amen esontweni noma sesinako konke kodwa singamkhohlwa owahamba nathi ogwadule owalondoloza ubaba wakho noma wakho usizo lomuntu omnyama ufuna mengena enkonzweni afocus. Umuntu omnyama kufanele ahambe imembeso yabahedeni ngosuku ngesonto ayombatha amaphinifa o300 ngesikhathi sokukhonza. Umuntu omnyama akufanele makufika izihlobo zakhe ngesonto azenzele ibreakfast nelunch ngesikhathi sa9 to 1. Zonke izihlobo ufuna zazi azifike ntambama ngo5 ngoba la ekhaya siyageza ngo8 siyaduma imoto siyakhona emasangweni akhe siyothi ubani ofana nawe siyothi ubani olunge njengawe musana ukuthamba nize limaze umsebenzi. Thina simelwe ukuvuka ngo12 sithi siyabonga. Thina simelwe ukuvuka ngo4 ilunch yakho emsebenzini mayi hour ufuna ube nawo u10 minutes wokweshumi kwi-hour. Hour ilunch yakho iyi-hour ufuna uzikhiphe izishumi zeprayer. Hambe office lakho ulikhiye uwenze lo 10 minutes uthi Nkosi yami ngiyabonga. Ababefunde njenganami sebahambe emhlabeni. Ababe bahle njenganami sebahamba emhlabeni. I-office lakho ligcwala umoya ongcwele. Abanemoto bahambe emaparking uqethula isituli uthi mokhapadada uthi ra. Awusanibonani kodwa abantu baseThekwini. Awusanibonani esontweni. Sanibonani ngane zampostoli. Sanibonani ngane zomphathi wethu chaplain omkhulu. Noma senibakhulu ningakhohlwa uJehova walondoloza ehlane. Ningamkhohlwa uNkulunkulu enakhishwa nibulawe eChesterville. Nicisha ukufa eChesterville amadimoni efuna ukumbulala umuntu wangu. Siyanixola nenifika izolo ngilifundela umlando njengaloku niya kwi-pastors depression emcimbini ni celebrate 10 years. Ningajabuleli imoto lezi ezigcwele eminyaka namasokisi nijabuleli overflow ne build enalithenga kusuka eminyango. Isibhamu sishukusho sadlula lapho kwayiwa kwi-divorce. Kwaphuna kwi-divorce kwakhonzola endaweni encane. Ngicabanga ukuthi lo mhlengo ohlengayo ungabe hayi sinelungelo ukusho ukuthi uyabathwala bakhe. Nina nifika izolo noma senemizi funa nazi bake balamba wabathwala uJehova. Baswela amanzi wabaphuzisa. Baswela isiko wabanika. Baswela indawo yokusontela wabanika. Singamkhohlwa kanjani? Sasino keyboard oyedwa nesound enentambo eziqanqekayo. Bukani namhlanje kunjani? Bukani uJehova omuhle, uJehova olungile. Hlama amadoda ayi2 3. Look today mntakamngadi. Salute umuntu kaNkulunkulu. Namhlanje amadoda la ekhaya inqwaba. Ningamkhohlwa. Musana ulalisa okwezinkukhu bangcwele. Nihlulo umzuzu hodwa baba sengiyaphumula. Wena ongalani nongazeli. Musana ukuvukisa konogwaja abazalwane. Uvuka ukhantsha ingubo.
uvela uvuke nje uyobilisa amanzi omuye kwishawa ukuthi abantu abamnyama bazi ukuthi akekho umuntu owumshini ovukelayo. Umuntu azivukeli mekalala. Akekho umuntu owumshini nje unje inkukhu le inkomo lo. Umuntu wonke ovuka emhlabeni njoba billions abamhlophe abamnyama amasulumane ku decide uNkulunkulu. Athi vuka athi ungavuki wena vuka. Uma kukhona kwenzeka iphutha wavuka mhlambe kube nengozi ahambe emhlabeni, akekho umuntu owumshini ozivukela ku decide yena. Sinelungelo eligcwele kuona amagawuni namapijama sisho umzuzu owodwa. Ngiyabonga baba kathi udecide ukuvusa abantu nama ungikhohlwa. Uhambe ekameleni lengane zakho uthi bantu abami siyabonga senivukile, uNkulunkulu akasikhohlwanga. Gwela amadoda emabandlela athanda ibhola nathanda ipolitiki. Wonke makuthandazwa yazamula. Gwela insizwa zonke eziningi zithi eziningi lezi ezikhula manje zithi zibizwe uNkulunkulu kodwa intaba ziyazi. uNkulunkulu manje ubiza abantu abazashumayela ngokugooglisha abangadandazi. Bazashumayela intshumayelo zakaGoogle bengazange bahlale naye. Bathi siyawuza uGoogle uthini muhle usinika information kodwa wena moya engcwele uthini. Ukuze amabandla ethu angasonti enabantu abasowubhabha. Fana ama teenager nabafana abakhona laba abanamagwegwe nama-lips angathi ama-teaspoon nentombi esizilenda lezi ke ziphakamisa izandla nje. Zithi udumo lukufanele. Noma bengasakhalanga njengathi kodwa inhliziyo zabantu abakholwayo. Kodwa abafowethu abafana abahle intombi ezinhle zithi ubani onjengawe. Oh Nkosi Jesu. Engathi umoya engcwele akasikhumbula. Kulabo abahleli ezitulweni uma kwenzeka le worship team mhlambe after 2 years isuswa. Nina nonke nigcwele ezitulweni wonke umuntu akabe ready. Ngoba uJehova uyababeka abanye aphinde babuyisele phansi aphinde babeke. Musana uhlala ezitulweni nje nibe finisher nje. Enzani sure nifika early ngekathi becula labo niyafunda. Ngekathi beasharisha laba niyafunda ukuthi uJehova mase eshintsha izinto. Esusa wena okade kwesitulweni esusa kwemsamo. Ungafiki kwenza ama-error. Khonzani ngoba sazi nohlala kanjani evarsity. Engasekho umfowethu ubaba noma. Sokudingeka uNkulunkulu waseThekwini. Ngeke ngikwazi ukwasho lamazwi ngoba mhlambe bazongikhanda ngamatshe abantu baseThekwini. Idolobha lenenikulo alifuna abantu abasonta nje. Njoba ku December nje inhlobo ngenhlobo zempi yako Lucifer. Ninanolwandle lapho kugijima khona umkhathi. Lapha abantu bephalazela khona abamnyama nabamnjani njani beshisela khona izinto olwandle. Nicabanga ukuthi iTheku njengoba ligcwele amabhiri dlala anabafana abanemgqomo enganga ezibhama abahlele khona becashile abama drugs abobugebengu abenhlobonhlobo. Nina nizasonta ke nenze nje praise God. Fanele nikhuphuke. Nifike nilungise iTheku kwela komoya. Akuwona umdlalo lo wade wenziwa nje u21 days u7 weeks. Hayi ukuthi benithandaza benosi hayi khona into benosilungisa. Beningathandazeli ibandla lelodwa benithandazela namanye amabandla. Akuwona umkhuleko wakampostoli la eHouse of Kingdom Citizen no 21 days. No ningalingene iziphutha nithi bokowala ekhaya ngizanikhothela iscripture mina uDaniel othiwa wazila amasonto awu3 njenganani ekhuleka elinda impendulo uNkulunkulu uthi umthandazo wakhe wabhodloza umkhathi wafika uNkulunkulu wathi uNkulunkulu mezophendula izwe lonke umkhathi wafika wavimba nempendulo kanti uDaniel usaqhubeka uyabhodla uthi hayi ngicela abafana abawu3 baphuthume bezela kumina obhuti abawu3 noma amadoda 3 people very fast. Naloke funa imandla enjena kusukume ngisho waya kwasana. We uzana nabafowethu imalapha. Imalapha mfowethu. Imalapha namgcotsho. Imangala mfowethu ozakuyena. Uzoma lapha. Wena mgcotsho. Ngicela uthole noma ngicela ugugela lapha. Thank you. Kuthiwa
uDaniel wabhekisa amehlo akhe enze le fasting kade niyenzile ya 21 days kuthiwe wakhuleka uDaniel njengoba kade lolu ngena la futhi ningabi nomona ningaxabani nodwa ngoba nibandla elilodwa uzile ongazanga kezanga nongazanga uyingxenye yethu nodlile futhi warobha mhlawumbe isilayisana ayona inkonzo yamaqala ukuzila ukudla kuyona inkonzo yokulwa nokuxabana ningani zandawone mhlawumbe ngonyaka ozalo belikho siyanibiza nani nonke beningekho ngiyamemeza mina wonke eza kampostoli lungu yami nabanga-athendanga sasaqeda aninaqala kusekhaya lenu lana nizokhula nikhule noze niyenze lento efuna umzali wenu ningenzi inkonzo isinde ngoba ningazange nizile ukudla ngeSunday siyakuyona nenze zonke izinto nibuye kahle enkonzweni kungabe ngazi manje bokuyijoga but umzali menibiza anofika kodwa mina ngikhuza lento ezonenza manje nizizwe ningasafuni nokukhonza nivale ngisho inhliziyo nihlula unembeza ukuthi anifikanga noma kunjalo nabo mzali nangu umzali wenu konyaka ozayo nizofunda ukuthi akekho kufanele maybe uzobaba love uNkulunkulu uMikhayeli ingelosi uMikhayeli uNkulunkulu kuthiwa umkhuleko ebeniwenzile waleya ndoda uDaniel kuthiwa wazila ukudla iprayer and fasting for 21 days mfowethu kuthiwa ebhekisa inhliziyo yakhe eNkulunkulu kuthiwa wasuka umthandazo isitulo lesi kuthiwa umoya wombusi le verse mayikhuluma sifunda la ithi lithi umkhuleko kaDaniel nomoya wombusi kuthiwa umkhuleko wakhe wabhodloza umoya wombusi umkhathi owawuvimba ukuthi uDaniel umkhuleko wakhe ungayi lapha kuthiwa wathi mekhuleka umkhuleko wakhe waqala lapha mntana precious wabhodloza umkhathi kuthiwa waya uNkulunkulu wawuzwa umkhuleko wawukhulekela isizwe sonke lithi uNkulunkulu wathuma impendulo yengelosi ozamntanami uthi uNkulunkulu wathuma ingelosi yempendulo ukuba ihambe yotshela uDaniel ngekade ekukhulekela kuthiwa yathi mayizingelosi yezimpendulo izophendula uDaniel ku21 days kuthiwa yabhajwa emkhathini hlala phansi mntanabe kuthiwa yabhajwa emkhathini wathi methu uNkulunkulu uvusa amehlo wamfika uDaniel ku day 2 usahleli ku day 3 usahleli emthandazweni ku day 4 usahleli emthandazweni ku day 5 ku day 6 kuthiwa lo yababa consistent in prayer wathandaza noma impendulo isabhajiwe wathi uDaniel ngeke nginyakaze impendulo ingakafiki wathi uNkulunkulu hayibo naku ku day number 22 uDaniel uloku engiqongoloza nje uloku engimemezile nje kuthiwa uMikhayeli iarchangel ingelosi yama emergency ingelosi engaphumi noma nini nazi ingelosi eziphumayo kodwa uMikhayeli ingelosi ephatha inkemba ekhishwa uma sekuyolungiswa izinto esezedlula ingelosi ezinye kuthiwa ulohuzana kuthiwa uMikhayeli wafika ephethe inkemba wathi uMikhayeli wasambe mkhulu kuthiwa weza eze la kubhajwe khona ingelosi yempendulo kuthiwa wafike walwa elwa nomkhathi awungiyamemeza namhlanje sesivala iprayer and fasting ngibona ingelosi nesigolindlu azilwe ingelosi zonke into ebezivimba ama-citizens masidedelwe yonke into ekade niphazamisa mayidedelwe yonke iprofeto mazehle zonke izinto ezaprofeta kule ndla zize phosa inkemba ngegama likaJesu hayi siphosa inkemba overflow awe kuthiwa yathi mayibhidliza yayisimsukumisa
nazo zonke izinto akade ezikhulekela ebuyela kuNkulunkulu uMikhayeli kuthiwa yathi mayifika usathandaza yasho lamazwi abantu abami sithandaze ngalamazwi yathi Daniel kusuka osukwini lokuqala owabeka ngalo inhliziyo yakho mina uNkulunkulu wakuzwa kodwa ngathi ngiza kuwena ngavinjwa umoya umkhathi Daniel ngizile ukukulethela zonke izinto obuzikhulekela kodwa nikhona abafowethu mhlamba siqhubeke siyenze scripturally mhlamba siyenze scripturally umoya omkhathi wafika wavimba impendulo ithini ivesi ithi umoya wombuso ukuvukela ungayishiya indawo yakho awanizwa abafowethu niyavuma nje anizwa nina ozala mntanami hamba uhlala lapha mfowethu hamba cela uqashela ngemuva nje oza mntanami kazi bangaki abantwana bakaNkulunkulu athi uNkulunkulu esethuma ingelosi izolwa nomkhathi makuzi impendulo zabo abasekho mfowethu ugcotshwa abasekho sebe njengoAdam owafunwa ensimini kodwa ekhona sinamakholwa namhlanje akhona ngezidumbu kodwa inhliziyo azikho uNkulunkulu ukhumbula inhliziyo zabo azikho ngiyayibona inhlungu uzophendula kanti awukho khona abahlala iminyaka bethi ngeke ngisashada abantu abasinisiwe abafuna ukushada ayosukela umuntu ozomyekisa ukukhonza esezigcina iminyaka ekholwa athi naku ngibheke ko50 ngongcwatshwa ubani kanti usuyofa kodwa ngimemeze khona abantu athi uNkulunkulu uzobabusa ngemisebenzi emihle kanti sebathatha okungekona umoya ongcwele sihawukele ngeke ubusekhona yini endaweni yakho indawo yokuthandaza kodwa ngiphinde futhi ngikhotha ivesi engathi bafowethu asibambene nanyama nagazi nazi impendulo zethu la zistakhe khona nayi lempi yiko abantu abangasiniswanga bona bathi uyashesha ukuzwa phuza ukuphendula badithwe ukuthi nazi intozo laziphathwe khona zosuka nini into zakho makuduniswa ubumba umlomo hlala phansi ntama zolunga nini into bela mntana mbela thank you siya celebrate 21 days zonke zala ekhaya ebezikhona bezingekho kodwa ngithi sifikile impendulo sifikile impendulo akekho ongathandaza zile ukudla ngaphendulwa kenza amazwi okuvala manje abantu bala ekhaya sifikile impendulo hamba nozilindela hamba nozilindela akwatha ngimemeza hamba nozilindela bazabuza abantu bathi kanjani nithi khona uNkulunkulu ophendulayo njengalokade nibhekise ubuso kuye nithobisa inhliziyo zenu kanjalo naye amehlo enu kade evulekele kulendlu asimeni ngezinyawo amehlo akhe